Saphinde sabuya ngenxa yothando nokuzimisela ekutheni silethe nje lo udaba lwamaphupho likwazi ukuthi lilekelele. Ngiyathemba ke la ukhona uyaphila engathi uNkulunkulu angakulonda ekubusise uqhubeke uphile uphumelele empilweni. Kama uphasoni ngichannel yenu Flick qinisekisa ukuthi uyasubscribe. Uma ususubscribeile siyabonga. Qhubeka kube ingxenye yomndeni insuku zonke amavideo akhona. Sicela wabuke walandele ngoba ngokwenze njalo usukukhulisa ichannel. And uma khuli channel, that means even the revenue is generated through the ads iyakwazi ukuthi ikhule and sustain us and sustain the channel. Namhlanje sebesibheka la iphupho kafushane likazandile wakadlami ukuthi hey, hello pastor, what it means to dream a dog eating a roasted chicken. Then the mistake ayenzile ukuthi akavezi ukuthi lenkukhu edliwa inja ebekuyinkukhu yakhe besiphekele yona noma ibiphakelwa nje ngesikhathi idla noma intshontshile yayidla. Yabona ngoba it's very important ukuthi phela there should be some details esiwazi ke sibheke ukuthi based on the details owavezayo, because kunomehluko uma uyiphakela leyo roasted chicken idla noma iphakelwa umunye umuntu noma ibilahliwe iyidla lapha yani. Yayibona nje lento. Kodwa ke sizamela ukuthi ke ake sithi nje kafushane okubalekile ngenxa ukuthi Inja ivela iwumuntu, ingavela imelela umuntu wakini osaphile, ngamela umngani wakho, ngamelela nje umuntu omaziyo. Inja ingaba yithongo noma ke imelela amathongo. Inja ingaphinde ibe yi-enemy. So sizokingako sizobheka on that note. Okay, number 1, kubalekile ukuthi sithi thina uma uphupha Inja uphawula uma idla ukudla kwakho ngodli, ngoba ke kusho ukuthi kumele ulindele ukuthi kukhona umuntu omaziyo futhi omjwayele ozoboleka imali noma athathe into yakho ebalekile ngenkani. Number 2, uma uphupha Inja uphawula uma intshontsha ke ukudla kwakho, kusho ukuthi isitha sakho sizokunqoba siphinde siqhwage isikhundla noma siqhwage umsebenzi noma siqhwage business noma siqhwage into eyigugu kuwe. Number 3, uma uphupha Inja uphawuke uma idla ngoba ilambile olingelubi, kepha ke olusho ukuthi kufanele ululisandla kumuntu oswele futhi odinga usizo lwakho. Yabona, sivala ngako ukuthi kodwa kwesinye isikhathi uma uphupha Inja upha uma idla ngoba ilambile olingabe lusho ukuthi hayi man, amathongo alambile, abaphasi balambile, idalwa zilambile, ake wenze mhlawumbe umsebenzi yabona wesintu uma ukuthi umuntu observer izinto zesintu, ngoba kuhlukene, siphila ngokuhlukana nezinkolo esilandela zahlukahlukene nganza kwethu. So singako sizoyibheka ukuthi if you are not a Christian, you are not someone nje olandelela into zamasiko, then probably iphupho lingakhuluma nawe la uthi no, awukwenza okuthile maqondana namathongo. Siyabonga ke, uNkulunkulu ke kulonda. Ungakhohlwa ukusubscribe ku channel bese ulike le video, uyolike ke namanye ama video maningi esiwenzile maningi esazowenza insuku zonke akhona. Amanye siyawa premiere ukhombisa ukuthi kunento ohlezi wazi ukuthi kusasa kuzokwenzalani, kusasa kuzenzani. Angeke asikufuni ube surprised. Yabona, ukulike ke video kwenza ukuthi ikwazi ukuthi yenza nani ikhule ku algorithm, and ukulike ivideo nokubukela ivideo each and every video kwenza ukuthi we are able to generate revenue. Then through that revenue we can be sustained, and then the channel can be sustained as well. Yabo, so siyabonga. Siweni phansi